This message is going to all South Africans. Bantu bakithi ngithanda ukuthi sikhulume ngepolitics. Mina iparty livulwayo bathi lizolwela abantu abamnyama la eMzansi. All 9 provinces. Akunankinga nalo. Manje iparty livulwa ngeprovince 8. Babheke kule province mara bathi bona bafuna ukulwela abantu abamnyama. Okay, iMKP umkhondo womndeni ungalwela kanjani eMzansi yonke? Ngapha basabiza abantu ngamashangani, basabiza abantu ngamakwerekwere. As long as if you are not a Zulu, bakubiza ngekwerekwere, bakubiza ngeshangani. Manje lawo amakwerekwere nalawo mashangani bayawafuna amavoto abo vele. Hayi, all 8 provinces ngicela ukuthi MKP umkhondo womndeni ungavotelwa at all. Labantu laba basibiza ngamakwerekwere all 8 provinces. Then eNatala ngicela ukuthi nicabange uKhongolose kudala siza lana man eNatala asivotele uKhongolose siyekele lo msangano lo. Angeke umuntu bekuyi president for 9 years wabophisa ingane zethu izilwele ifree education. Namhlanje uyabuya uthi yena kumele uyele ku president then kuzoba ne free education. Okay, nivumele ukuthi madoda nifunde kakhulu. Nile esikolweni nina. Nidlala ngomuntu ane 84 years. Uyandlala. Usafuna kuba ipresident 84 years. Hayi madoda. Ngapha ufaka abantu eParliament abuya bakhipha, afaka abantu abuya bakhiphe. Kubuhlungu kanjani ukuthi wena ufakwe emsebenzini within 3 months sewenza ikweleti zemoto, wenza ikweleti zento eningi. Uqala ukuplana impilo yakho ukuthi semanje ngiyakhona ukwafoda then babuye bakukhiphe ongayenzanga lutho. Sizwe sakithi, sizwe sabantu abamnyama, even iKwaZulu. Mina ngithi asivukeni bo. Umkhonto womndeni yekelani abantu bakaZuma bavotela uZuma kuphela. Labantu bahamba babiza abantu ngamashangana and they expect uFloyd Shivambu ukuthi le Giyani le akuya khona. Umkhonto womndeni uwine, never. Khohlwa. Nina nibiza abantu ngamakwerekwere, nibiza abantu ngamashangana like abantu yini. And nalawo amavote lawo niyatholile lawo. Lama percent uma bangathi kwavota kusasa ngeke niwathole. Mina ngiyazibuza ukuthi nawathola kuphi. Lama percent lawo niyatholile. Niyathole kuphi ku national election? Namanje ngisazibuza. Angeke ubuye uphinde uyithole. Manje mina ngiyakhuluma ngithi sizwe sakithi from Eastern Cape, Western Cape, Mpumalanga, Limpopo namanye ama province onke. Ngithi asibuke singawuvoteli umkhonto womndeni ngoba they are too racist. Abantu bakhuluma ngamakwerekwere, more debater nabo like in politics bayakuthuka. Fukuthini? Nisithukelani? Bekani ama point, indoda uZuma indoda. Baba, sethi sifuna umutho uzokhona ukulwela abantu abamnyama bonke all 9 provinces. Hayi umutho uzokhuluma abanye abantu wathi ishangani, lo umvenda, lo what. Hayi asufuni lo. That's why sithi phambili ngoKhongolose phambili ngoba umutho wabantu. Wangena eVenda, African National Congress is there. Wangena ePulukwane, African National Congress is there. Wangena eCape Town, African Congress is there. You understand? So yonke indawo ANC yaphila. Manje sizosakithi ngithi this is the year of renewal. Umutho wabantu ubuyele kubo. Igama umkhonto wesizwe libuyela kuANC. Manje lo umkhonto wenu uzosala bawubiza umkhonto womndeni.